Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Nkosi yamakhosi yaSizulu. Ngizocela umvangeli ushabalala asihole ngokufunda umthandazo wesabatha. Amen. Umthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo ezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Wongino jawufa mana saletha isizukulwana sinu. Ngiyayikhetha inkosi yasemhleni. Ngiphakamisa ulisa isihlalo sasezulwini. Ngibulise befundisi abavangeli abakhokheli bashumayela abakhokheli nehamento yonke ingcwele kaNkulunkulu. Bantwana bonyazi wezulu, uNkulunkulu esimkhonzayo, umunwe usungikhombile. Bantwana bokumkhonza uNkulunkulu, ngiyaqala ukuguqa la. Selokhu abayini kuleli bandla lamaNazaretha. Manje ke uma ngabe kwenzeka amaphutha ngocela uNkulunkulu esimkhonzayo, ngiyazi lezulu kanye nebandla lonke ingithathelele. Inovalo lisimangaliso ngithi yilo muntu onesibindi, hayi ayikho yonke le nto la. Umvangeli umdluli uthe mayifika kimi, hayi inkukhu zawusona umqhakazo ukuthi njengoba umdluli umjwayele ukuthi usipari-ke, umvangeli umdluli mayifika ngalesikhathi akaze afike kimi ngalesikhathi. Ngase ngiyabona ukuthi hayi sekunjalo. Waqale nje wangena engcokweni kanti yena uyazi ukuthi uya-aplaya khona. Ufika la ngilungisa khona ngithi ngizodla amaNazaretha. Angizange ngisadla, alala nje nginjalo. Ngiyacela-ke umakhosi akithi Mva Dube, okhokho bami, omkhulu bami uSibusi noNdathane, izalukwazi zami uMashozi noMangcobo, mababe nami kulo mzuzu ngiguqelana. Ayibonge Nkosi. Ngicela lokhu ngoba sesezwa kaningi ukuthi uyibambe khona kanti awukho khona. Ngizocela-ke
sidlule enkomeni noma ama-verse mabili mathathu 174. Uphakama uyethile lwazo zonke izizwe kuphakama uyethile lwazo zonke izizwe
Ngiyabonga bangcwele umhlabelelisa. Bangcwele mina nguDube. uDube ozalwa uDube ekuphakameni. Ngizalwa uDube owayeyimeneja kuleza itolo lesa elathi inkosi ilanga ngeyimini idlula lanothi indaba enkulu eyayilapho ekuphakameni. Ubaba ongizalayo abadala bayamazi. Ubaba ongizalayo wawuyinsizwa nje eyayifaka ijwayele ugqoka amakhakhi. Ubaba nje umshumayeli ukhanye ubazi kahle obaba abasizalayo. Insizwa nje eyayifaka amakhakhi ifake ama-Christband. Ona lokhu kufaka ngapha kule bamba idliwe ngemuva. Aphinda afake lokhu kubamba ishirt la emkhonweni. Umfowabo omdala kunaye ePhalameni babembiza uBhamu. Abadala bayamazi. Umfowabo ke wayese ofisini encedisana noHlomo. Ubaba ke wasebenza isikhathi eside esebenzela inkosi ilanga lamalanga. Ngithi ke uma ngikhuluma ubaba uDube owayemanager esitolo ekuphakameni abantu bacabange abaningi ukuthi ngisho uDube umfundisi waSongoye. Cha, umfundisi lo wakamuva baba ozala mina uphambili. Nazaretha ngisale ngiqhubeka lapho uthe ubaba Mayilala wasethi izingane zikaDube azibuye ekhaya kwakusematikwe enhla nasematikwe la ubaba ayino uzwakhe khona. Njema elala ke ubaba ongizalayo inkosi ilanga lamalanga yabisithi izingane zikaDube azibuye laphana size la ekuphakameni safike sahlala nayo indawo ekuthiwa angazi makusasho njalo kuthiwa esenhlanzini. Kwakunomuzi omkhulu lapho wenkosi inyanga yezulu. Safika saqhinqa lapho. Akuthathanga isikhathi sabe sisakumuzi ude buduze nje nakhona enhlanzini. Enhlanzini ke incikelene nendawo kaMafukuzela uDube. Sahlala ke lapho isikhathi saside impela. La kuke siyakhula ke munye ke useshona le nomunye ushona le. Ke lapha sasifukamelwe kuleya ndawo inyanga yezulu. Inyanga yezulu bangcwele yayingene ekhaya ihamba nothingo. Kodwa inyanga yezulu phela kuseyubaba omncane. Uthingo sathi ubhuti
ngizama ukucacisa ukuthi hayi nathi sibuya kude nalo shembe. Omunye ke ukade afuna ukuthi ngathi ushembe wakhe yedwa okanye wazi yena yedwa. Hayi akusinjalo. Inkosi inyanga yezulu nothingo nobhuti uSenzele nobhuti Nkanyezi babengena ekhaya. Inkosi inyanga yezulu indlela yenge ihamba ngenhlaba sekhaya ihamba nothingo. Sanibonani makhumana ukhona uma ungizalayo sithi ukhona baba. Ujike enhlanzini lo muzi omkhulu ade ngikhuluma ngawo athi mtsheleni ngiyabuya ngenzela ikomshethini. Ushembeke wayesaliphuza itiye emzini yabantu akazathinta manje. Hayi abuye angene ekhaya kuxoxe kube mnandi kube nje sithole isibusiso. Ngena kaShembe ekhaya indaba enkulu. Manazaretha amahle njengoba ngishilo ngathi ngiyaqala ukuguqa la amadolama ayentengantenga ngiyadlula lapho. Ngicela ukubonga manje uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Bangcwele Manazaretha hayi silandela uNkulunkulu. Mina lo ngizalwa kulo leli bandla. Umama ongizalayo wayethi mayithola abantwana konje miscarriage uphuma bantwana ngathi atholakala umntwana yaphuphuma. Wahamba ubaba ongizalayo wayenkosini ilanga. Khona-ke iy'thombe nje ezinye ngiyamkhumbula nje umfundisi uMpofana unaso isithombe la ubaba ongizalayo ehlezi nenkosi ilanga lamalanga. Amen. Bangcwele hayi-ke inkosi yenkosini ilanga besicela baba ngicela ukuthi abantwana bangasaphuphumi manje njengoba sazi-ke uShembe uveda ngathi inkosi ibusise useqedile. Kwaba njalo-ke Manazaretha kwabe sekutholakala thina-ke umfowethu nje abaningi engimlamayo bamazi uma ubheka usuke ebuhleni wehla udlule Home Affairs nali khona uDubo lapho umfowethu lo oselele namhlanje. Naye inkosi unyazi lwezulu ngizokhuluma indaba zasekhaya manje ngafaka yena umfowethu engikhuluma ngayo ithi lutho unyazi lwezulu hawu ushude washuda ngibabazi kakhulu kodwa ngamangala ukuthi ubaba hawu umfowethu umazi nangegama. Amen. Hayi wayimazi Bangcwele kuhlale kushiwo ukuthi uShembe usazonke ngamagama. Hayi ngabona lokho ngifika-ke ngoJulayi lo uphelile
ekuhleni bamaNazaretha. Bangcwele khona into ekade ngihlupha kakhulu. Hlupha lento Upalama uyithile Bangcwele inhluphe lento ikanje. Njalo mangicabanga umama ongizalayo ngifike lezinyembezi ngikhuluma imisebenzi kaShengu unyazi wezulu. Njalo ngifike lezinyembezi kakhulukazi mangisemgidini noma ngisenkonzweni. Hayi inhluphe lento khona-ke lento ehluphayo ucabanga ukuthi hayi khona mathuze nje kusadlula, kodwa manje lento inhlupha nje ayidluli. Ngiyakhumbula ngaze ngaya umalume wesonto Shumayeli ukhanyile, kodwa hayi ukuthi ngiya kuye ngani, sasijwayelene-ke nje kakhulu. Sibizana sibali ngoba ngathi uye wakoti wabo wayibakithi. Hayi ngiyamxoxela-ke ukhanyile ukuthi mali ngento lana Shumayeli wenkosi engihluphayo. Njalo umama ngimanje wafika ngimcabanga fikelwa zinyembezi. Athi ukhanyile Bangcwele naye kuyamenza. Manje-ke uma into uyikhuluma athi nomunye iyamenza, uba naleli themba lokubuka ukuthi hawu kanti angedwa, kodwa kube kuyinkinga leyo nto. Kube nalo komqondo le mindset ukuthi hayi ngoba ngedwa hayi kusho ukuthi nokho. Kuthe ngoJulayi lo sibuya kuwe ebuhleni ngaye enkosini nayi phambi kwethu. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeke incwadi Efeso 6:19-20. Efabe ngiqale ngayo ngizwile ngithi hayi uqalana, ngiyaqala ukuqala. Ningixusele nami kuba ngiphiwe amandla okushumayela. angiphiwe amandla okushumayela. Vule umlomo. Ngivula umlomo ngiyazise imfihlo yevangeli. 20. Engiyisithunywa esiboshiweyo ngayo. Isithunywa esiboshiweyo ngayo kuba ngishumayele ngesibili. Njengokuba kufanele ngishumayele. Yoba kufanele ngishumayele. Ayibonge Nkosi, kufanele ngime lapha Bangcwele. Hayi-ke ngiye enkosini yamaNazaretha unyazi lwezulu. Baba, unento engihluphayo la. Awu Dube uhlushwa yini? Baba, njalo uma ngicabanga
uma ifikelwa zinyembezi. Lutho unyazi lwezulu uma umcabanga kanjani hayi ezulwini bangcwele kuyabuza ezulwini ngazi kahle kusho ukuthi ngifanele ngichaze kanjani ngathi kodwa uma ngimkhumbula hayi nakho ngathi ezulwini akuzwakala chaze kahle hayi Tshela yabona ukuthi hayi ngiyakhinqa. Lathi kimi Dube. Kanti wena uhlabi na. Hey. Baba ngiyahlaba. Thina ke sikhule impilo lethi kusho ukuthi nje kuhlatshwa uma kunesizathu esithize. Ngaphandle kwesizathu esithize haya kwenzeki lutho. Baba ngiyahlaba. Bese lutho unyazi lwezulu nalo phambi kwethu. Lutho hayi. Umama wakho ukhalela isobho. Ya. Oh. Bangcwele. Mina nje ngilahlekile ukuthi kahle lento yini. Wasezulwini afethe ngathi hayi umama wakho ukhalela isobho. Inkosi kubusisa. Akhuza awingcwele nami oyisidudla. Mazibuko wakulela khona. Ngoba bugubane ngapha. Mazibuko uyangihleka. Shembe ngizwile uMazibuko ukuthi uMazibuko akaphilile kahle. Cela Nkosi yamakhosi umkhumbule aphile Nkosi umshumeli wakho. Hayi-ke silandela izwi-ke la ekhaya ngoba wangalandela izwi uzophaphalaza. Ngenza kanjalo maNazaretha njengoba uNkulunkulu ophambi kwethu eseshilo izwi seliphumile. Njengokwenzile-ke lokho leli sobho ngoba bakhulumile bathi ngokugezelela kule igama uShemba likhiphile unyazi lwezulu. Ngempela-ke ngilenze leli sobho ey'nsukwaneni nje sibuyile salwa sami sithi ngiyabonga mntanami. Amen. Engathi-ke nomunye ngoba inkonzo mayiphethe nawe ubheke okwakho ukuthi mhlawumbe kwesikhathi kufudane kuhambisane. uNkulunkulu-ke kusaguqela ngicela abe nami uthi ngikukhulumayo phambi kwabantwana bakhe ngoba kulikhulu uguqa phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ngiyakhumbula abangcwele izwi lasezulwini lifika kubhombela. Lithi ngiyakuthuma eMpumalanga Natal ngesidala ukuba uyoshumayela khona. Ubhombela uyaphendula uthi phendula uNkulunkulu ukhuluma naye.
bangcwele ubombela wakhuluma noNkulunkulu ngqo entabeni yomhlangano inhlangakazi. Uma ephendula ubombela uthi angikuthanda ukukholwa. Kambe wahamba libuye lelizwi. uNkulunkulu wayemthandile kakhulu ubombela. Amen. Hayi. Lithi izwi hayi. Angisho ukuthi kholwa. Kodwa ngithi hamba uyoqondisa indlela yami kubantu bami. Abantu baba basahamba ngendlela yami. Empumalanga. Uthi ubombela. Kodwa ngiye lapho ingathi abefundisi sebegcwele umhlaba wonke na. Njengoba sebegcwele umhlaba wonke nje mina ngiyoshumayela ngithini. Uthi ubombela. Konke ukukhuluma uyokuzwa ngami. Ngiyobe ngihamba nawe. Amen. Nalo mzuzu ke yilo nguwo bangcwele. Amen. Ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unyazi lwezulu akabe nami. Amen. Ngisakhuluma ngobombela, ubombela ngiyathinta nje ngizodlula. Ubombela uzalo mayekisa. Mayekisa ozalo inhliziyo. Nginovalo ngesinye isikhathi. Umayekisa wayesayibonile intombi ezomgana. Yayithanda le ndawo. Kudala ke uma insizwe ezothatha umakoti wahlalwa phansi nabantu abadala boniswane nendodana. Hayi ukuthi indodana lidani izenzele njengoba kwenzeka namhlanje. Ithi ke indaba umayekisa seyibonile intombi ezongana yena. Uthi uyise unhliziyo. Iligama nje uhlonipha uyihlo nonyoko. Uthi unhliziyo mntanami. Ikhona intombi esengiyibonile mina. Usithe awu umayekisa uthi la ngifike ngithande khona. Uthi umayekisa ayiphumelele intando kababa inciphe eyami. Amen. Uhlonipha umzali wakhe. Amen. Lento engasekho namhlanje. Abantwana bazenzela nje. Kanti unhliziyo ukhetha umayekisa intombi nje usitheya. Walayithi khona nginovalo ukuba ngabe asithi la kunovalo khona ukuba umayekisa ke waqhubeka ngalentando yayeningi namhlanje. Ngabe samthola umuntu njengobombela na. Awaziwa ke umuntu lokwaziwa uNkulunkulu. Kodwa indawo ebengiyithanda ilenethi ayiphumelele intando kababa inciphe yami. Amen. Banga abantwana bangasho njalo kuyise namhlanje. Asekhona
Ndoda engamhloniphiyo uyise ayibulawa. Kuyabulawa. Kuyabulawa phela. Umthandazo wesabatha abangcwele izwi kaShemba luweli phansi. Manje sinenkinga yokuthi izwi kaShembe luwele phansi kube ngathi umthandazo wesabatha uwe buyahope uyobulelephi. Esasisho sizingane. Yini ukujwayela bese siyakhohlwa ukuthi lento eshobombela ubombela into uShembe into isho kwayi1 akayiphindi kabili. Manje isexwayisa sokuba ngazuthi hayi mlolozelo nje. Kanti akusinjalo. Ngiyaxwayisa ke manje. Lo mthandazo yobethu mawusufunde usukusuphelele nami ngiyavuma. Semane siyengeza ngoba phela kufanele ukushaya isikhathi. Ngiyadlula ke lapha. Bevela imakumbini. Bevela imakumbini. Bantwana bakaNkulunkulu ngenye imini ngibuye emsebenzini ngibuye emsebenzini sengithi hayi kwakuyi-Christmas sengithi hayi angidlule kwama omncane eNewlands East. iNewlands East iseThekwini. Hayi ngiyangena khona ngiyabolisa ngiyahlala ngizoyigijimisa nje ngoba ithanda ukululana. Hayi ngihlale iChristmas ngalolo suku. Sihlale kufika isikhathi bese ngithi hayi mamncane mina ngiyahamba manje ngekhaya. Athi mamncane ndodana ungasangishiya nami ngiyathanda kuyobona udadewethu. Hayi ke bese ngiyamlayisha emotweni. Layishe indodakazi yakhe endala uHanjo. Uma sila ngasemaphoyiseni kwaMasho ngivela ngase-Newlands East. Uma sila emaphoyiseni apha kwakuthiwa kwa-iya ngazi noma kusasho njalo. Lapha emaphoyiseni imoto engihamba ngayo irole kube ngazuthi ngibona ihashi. Hayi kodwa ungathakisile hashi. Hayi irole bangcwele ngimbize lo Shembe irole moto lapho lapha emaphoyiseni nanti igaraji ishali garaji ngaphesheya abaziyo-ke kwaMasho. Imoto irole imoto iziyothi lela side phakathi komgwaqo kunama street lights. Hayi utawa ba imoto lapho. Sengimbize lo Shembe. Nkosi yami. Awu. Akithi noma omncane la
usisi wami lo ozalwa uyuma omncane. Bangcwele ushembe uNkulunkulu. Uyazi ngangena angeke uzukholwe nama ngikholwa. Ngaphuma la kuma pedals la emoto. Ngaphuma khona. Hawu shambe ngene kanjani lana? Muslana ngene musla. Maphuma lapho. Uda ngibonanga ngena. Hayi khona. Ngibona semphuma. Wangena uphisi we class la esweni noma ehlweni. Lo phisi we class wanje wawukhishwa. Wa specialist. Mangiphuma la. Bangcwele uma uvelelwa ingozi, igebengu zithi sadla. Zekhona nje asebeyithathela iy'panela zami lapha ebhuthini. Bantshontsha. Engabe bakunceda ngivelele ihlekelele nje. Bona bantshontsha iy'panela zami lapha emuva. Bangami idip, abayisebenjanga nje, sebenabo abalanda iy'panela zami. Hayi. Uthi senjalo. Ngiphume bese ngibuka laba engihamba nabo. Uma omncane lo ubuye ungazuthi uyaphila. Bobabili nje. Kanti bangcwele uma omncane lo ulimele ngaphakathi. Jeremiah 29:13. Uma omncane lo ubuye ephila kanti ngaphakathi ulimele. Hayi. Fika into zakhona zimthathe. Yiwa kuphi eKing Edward. Bayazi-ke eThekwini abaseThekwini. Itholile. Funda. Ngicela ngithanda ukuthi umuntu uma efundela mina incwadi aqala yisho bese yaqhubeka. 29:13 Jeremiah. Ngiyakufuna ningifumane. Ngiyawufuna ningifumane. Ngifuna ngenhliziyo yenu yonke. Uma ngifuna ngenhliziyo yenu yonke. Ngiyakufunyana yini? Ngiyofunyana yini? Usho uJehova. Amen. Mani ngifuna ngenhliziyo yenu yonke. Hayi ngiyongifumana. Amen. Hayi kanti uma omncane lo ulimele kakhulu bangcwele ngaphakathi. Uthe senjalo eseKing Edward. Ngiyazi-ke eKing Edward eThekwini abaseThekwini. Niyahlala nje esitulweni. Na umuntu noma ukuserious indaba yalo muntu kodwa nihlezi esitulweni. Umuntu angaze afele khona lapha. Ngempela. Wathi nje emsuzwana engenisiwe wodi. Washona uma omncane. Mabecheka bathi igazi liye lahlanganisa labo inhliziyo. Makwenzeka lokho ngevela uphila. Angixoxeki indaba yakithi kodwa ngizokudaba kaShembe ulalele nje. Amen. Hayi ke.
Siyahamba isikhathi yenzeke lento uma umncane kunjalo ngoba phela sumndeni abekwe. Masimbekile. Bangcwele. Isidumbu siyinkinga phela. Ningaba umndeni. Kodwa manje umphefumulo uphumile la. Ezoja. Wahamba isikhathi bengisemncane kakhulu leso sikhathi yabona ngapi nengqondo izinto zamacala so uthe ngenye imini la ngiyakhona kuhlezi mina nobhuti Zenzele bamazu Zenzele Nkosane wala ekhaya no wathi kwakukhona nobhuti Nkanyezi sihlezi ekhaya nomunye womzala wami siyaxoxa nje indaba ke bangcwele ivuswa yenye bese ngenenye kanti ichunyiswa ile nenye. Le ndaba bese ngithi mina le ndaba exoxola bese ngithi mina hayi khona yabona ukuthi ngikhula phela mina ngehlelwa ingozi la esikhathini esithizeni i6 months iphelile manje kodwa akakwenzeki lutho nje kwaze kwashona noma omncane. Bangcwele bafetane bathi laba engihlezi nabo labathi yethu wena ayamaphoyisa ayakufuna isiphumile warrant of arrest. Nithini manje yena ngisikhulekela ngasinganyaka bathi icala lakho likuphi ngisho setuzu bafetane bathi athi ubhuti Zenzele lalelake khona esibhedlela uyabona njengoba amaphoyisa ekufuna nje angabe sakufuna ziyele wena kuwo bafetane bathi ngaleso sikhathi bangcwele impi yayinkulu lapha eNatal ye-IFP ne-ANC uliwa kushisiwe imizi bafetane bathi wena Dube imibuzo yo-3 oyobuzwa yona nabantu beprofita bathi hayi imibuzo nje wena oyobuzwa yona yobo-3 imiphi na wobuzo wokuqala othi wawugijimelani ngoba bonakala ukuthi angisesipitini kuze kushona umamncane. Okwesibili awufika ngani ke-date of trial. Okwesithathu uyalivuma noma uyaliphika itshelwa yibo lapha kahle ngoyisisa namane kwayini esenazi kangcono bafetane bathi asenze sona inkosi ebisesihlalweni inyanga yezulu ngaleso sikhathi bathi asambeni manje senkosini inyanga yezulu solibika lolu daba lwakho yithi laba singena emotweni siya eplane angela masifika eplane
uthi ngolomakhosazana lusewubhudi sifika lesango lasebuhleni lapha elikhulu vuliwe mangifika nje wabathi hambe mina nangu ukunala uthingo lwamakhosazana bese luthi kimi hawu Dube sekwenze njani-ke manje uyakwazi ukukhuluma kothingo bangcwele isono Dube sekwenze njani-ke manje ngithi bhuti la kunengozi eyenzeka kwathula kwathi du manje ngithi angizobike enkosini ukuthi ngoba leli cala lisemndenini lo mndeni cela ukuthi liphele bangcwele lona uthingo lwamakhosazana lubhuti lunjalo lwasho yona leyanto eshwe ilabanye bozenzela athi umbuzo wokuqala uzothiwa ugijimelayo hey bakithi hayi ngiyazi into nje wawugijimelani njengoba bethi wawugijimelani bangitshela nempendulo futhi yakhona awufika ngani nge-date of trial nempendulo yakhona uyalivuma noma awulivumi kunempendulo ngitshelwa yibo mangifika uthi wenapha sewubhuti nalo likhuluma into efanayo ithi umbuzo le kwawu-3 bangcwele uShemba wasemandulo kusesenguye namhlanje ngithi mina bhuti manje uyithatha manje ngoba lento le nale phela laba ngapha la bebekhuluma yona le ikhulumayo ithi le umbuzo wokuqala wawugijimelani ngithi-ke ithi impendulo ngangiphuthuma ekhaya ngoba ngase ngithola umyalezo wokuthi kuyaliwa kushisiwe imizi owesibili uthi umbuzo awubanga khona ngani nge-date of trial na impendulo yakhona yothi inganti phela bekuliwa kushisiwe imizi akusekho docket ekhona ngoba kushile konke angisayazi idate owesithathu uyalivuma noma ngiyaliphika nkosi yenkantolo ngizilethe mina la uhulumeni akalahlekelwa ngopetrol hambe ifunana nami yabuya impendulo ngaphakathi ubhuti uthingo la ngifunele inkosazana engizobika kuyo yabuya nembenge ngakhuluma-ke njengoba ngichaza yabuya impendulo inkosi ikubusise lizophela leli cala bangcwele laphela icala saya elokhuzeni khona ekhoti eDuzuma saya ngakusasa ngoba kwathi yasingabe sachitha isikhathi wena i-warrant of arrest isiphumile safike saqonda khona kanti vele sofika esingene wasifika ekhotho vele bangcwele leyambuzo yiyo njengoba injalo ngayiphendula futhi njengoba injalo njengoba ngichaza yayisithi inkantolo kodwa ungaphinde ube ugijime athi inkosi yenkantolo laphela kanjani icala njengoba singamaNazaretha bekumele siziqhenye maNazaretha amen kumele siziqhenye ngalento esiyiyo ithi inkosi ilanga lamalanga unenhlanhla umuntu osebonile ukuthi uShembe uNkulunkulu
ithi bekufanele siziqhenye ngalo Nazaretha uma singewona amalulwane, ngoba uShembe uze maNazaretha, uze esizweni esimnyama sase-Afrika, uze kokhokho bethu. Yakhumbula kweyincwadi ithi uJehova wathi mayifika wehla esizweni sakwa-Israyeli, wasikhetha wathi singamazibulo akhe. Kodwa kuyadabukisa into eyenzeka kwa-Israyeli namhlanje. Iphelile iPalestine, kodwa isizwe lapho uNkulunkulu wazi wathi singamazibulo akhe. Kodwa hayi impi, hayi iphelile, baphelile abantu. noJesu wazi wafika wathi yena uthunyiwe ezimvini ezilahlekile zakwa-Israyeli kuphela. Mateyu 15:22. Ayifunde ba. Wathi umfazi waseKenani evela kulelo lizwe wakhala kuye wathi ngihawukele Nkosi, ngihawukele Nkosi, Ndodana kaDavide, Ndodana kaDavide, intombazane yami ikhwela kakhulu idimoni. Kodwa akamphendulanga ngazwi. Weza abafundi bakhe bathi kuye, mukise uyakhala emva kwethu. Mukise uyakhala emva kwethu. Waphendula wathi kuye, ngithunyelwe ezimvini ezilahlekile zendlu zakwa-Israyeli kuphela. Manje ke nathi siyaziqhenya ngoNkulunkulu wethu othunyelwe ezimvini eziyithi ezimnyama zase-Afrika. Amen. Manje pho kade sifunani? Bangcwele, uma uguqila hayi kunzima impela, hayi bafundisi mhleze nisho, hayi lo mlilo ngiyawuzwa, lo mlilo hayi ngiyayizwa le, kodwa manje ayikho indlela, funeka siqhubeke khona kunjalo. Nina lonke niphume kuphakame, angukwehlulwa yimithetho, siyababona bengena abaningi.
Ngiyacela izulini ngikhulume indaba yokugcina kusehlala phansi. Ngenye imini ihamba nomkhokheli wakithi. Bangcwele ushembe mayisenzele okuhle. Asibe siphinde phela siye siyobonga. Why esekwenzile bese hayi usabunga. Usuthi hayi tata yami. Hey. Sekuyitata yakho manje. Ngalesa sikhathi kodwa ukuhluphekile ufuna ushembe. Hayi usuthi hayi tata yami. Sukhohli. Ngaba nomkhokheli lensizwa iyagula kakhulu yomakhelwane vele isegumbini layo yodwa khona lokhu besegumbini lakho wena wedwa lapha ebhedlela kusho ukuthi indaba yakho kahle kahle sukusicayi owabathi amanesi yabona ungasusa le yatambo lo muntu akasekho emhlabeni ucunyiwe nje hlala imidwa la yadweba ngokuphefumula. Hayi sifike nomkhokheli kuthiwa hayi akusangenwa bathi ngisho upastor akasangeni kusho lapho esibathola behlezi la hawu akusangenwa hayi akusangenwa upastor uqobo hayi kuye abadala bafake mina nomkhokheli singene anazarethu sakufika ukuphelele phela singene ngaphakathi okay khipha uvaselini Marko 6 12 13 incwadi funda singene Standards, sibiza unyazo lwezulu. Ma ungifuna inhliziyo yakho yonke uyongifumana. Amen. Standards. Sibiza unyazo lwezulu, standards. Manazaretha khona ukuthandaza, kuphinde kube khona ukuthandaza. Amen. Hlukile lezi lokhuzelelo lama level. Khona ukuthandaza umthandazo wokuvuka nje uyakusho lokho. Simbize lo shampu, uyazi izulu. Kulomfo. Thatha amafutha, utefunda. Marko 6, 12, 13. Baphuma bayashumayela. Bethi abantu mabaphenduke. Bakhipha amadimoni amaningi. Bagcoba ngamafutha amaningi abagulayo bebaphilisa. Bagcoba amaningi ngamafutha abagulayo abaphilisa ayibonga Nkosi. Amgcobe ngalo vaseline ngala mafutha amgcoba umkhokheli. Mgcoba umkhokheli aqede sithandaze. Lathi liphela iviki wayesephilile ayibonga Nkosi. Hey bangcwele wayesephilile ayibonga Nkosi. Waphuma wayikhaya. Bese sekhaya sidukela nje imizi emihlanu isithupha. Ngaya kuyi. Wathi ndoda hamba njani? Athi ya sangikhona. Ya? Manje kwenzakaleni? Ithi le mambana ngithe ngihamba endleleni kulendlela kunemyezana ukuhlaza. Utshani buhlaza kunemyezane lapho. Uthi nangu baba wesigqoko esimnyama eza efaka umjubo omhlophe. Uzohlangana naye kuxoxa lo akukhulumi mina. Khuluma lo. Uthi ahlangane naye athi no lalela isikhathi sakho asikafiki phindele emhlabeni.
uthi mayithi ukudlula kancane ethi yambheka bhala ukuthi ngiyazizwe la ngemuva na kusho lo mfo kodwa indaba enkulu sengakakhola akahla bafethu angigcine kanje axolisa phambili siyacela la ekhaya singagcina nci isithandazise maNazaretha singaba sekwandeni la uLuka 11:23 la ngiyabona isibuthene la kunemoya yokezwani njengoba sinje kunemoya omubi ithambo elingenanyama ubangwa into ongeke shayitheka siyabonga kodwa ukuthi sifike nathi sibe sonke ndawonye phambi kaNkulunkulu wethu yena esibuka ukuthi hayi khamba kahle nje kanti khona intwana la ukhona iKwaNdebele ukhona iKwandeni la two izinto why two sikabi munye angikwazi ukuyishiya le ndaba mangishiye le ndaba ngoba kushuthi ngishiye kwamina sana ngoba asikwazi senze ngathi kanti cha inkosi esilandelayo naye unyazi wezulu ufikile kwaNdebele lwafika zonke lezinto ezikhona nazikhona kunje kwaba nje akekho engekho sasiphelele sonke suke ebukhosini kophuma lutho unyazi lwezulu bangcwele lutho unyazi bangcwele ngakheleni umuzi wami la ushonakala unyazi lwezulu the worst scenario luthi igama lalomuzi kusekhanyeni kodwa kusenje uyibala kunje akabi nendonga nodoko hawu nakuya asakhe ngempela hayi izaquqa kodwa washo umfundisi uDladla ephethe inkonzo emzomusha wathi uDladla ngikhohlwa wathi induna ithi akutshalwa amazambane ube khona uthi akutshalwa utamatisi kwenziwa yini lokho ngoba induna isishile ukuthi asenze ukuthi manje la njengoba sila mina nje solo ngifikile lana angikwazi ukudla kwala Jeno omunye hayi abakwande hey wancele ngifuna ukusho kuze wonke umuntu la kuthiwa thina esingaka kuNgwandebele kuthiwa thina singabavangeli bakwaNdebele kuhle ngoba inkosi la ikhona yangizwa sekubuya manje thina esizama ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke kwaNdebele bese lithi igama thina sabavangeli bakwaNdebele bavangeli bakwaNdebele ke yini umfundisi umbangela uBhokotho umbangela uPhelezi umbangela uQhumane omncane oh sefikile nami manje ngiyakhumbula ehleli angiqede manje ngilaleliswa angiqede manje
ebuhleni uthi umfundisi uShozi kwaku September isho ebuhleni kumhlangano wamakhosazana inkosi uThingo ithi Manazaretha mphelezeleni siya enkosini yakagcwensa uZwathini yosikisoyi Jose sikuyisoyi bafika abantu bathi enkosini sebezobika othingweni ayi baba ayi akwakhiki yini na bayasho ithi inkosi uThingo bambisanani baqede ukusebenza bese bezofuna igama nabo sebezofuna igama futhi othingweni lutho uThingo kanti ngathi angisho ukuthi bambisanani ibambisanani njengoba namhlanje eKenani kuyibambisanani namhlanje manje ke thina la nathi sifuna ibambisanani engathi uNkulunkulu ayinceda ngigcina ngasafunda kodwa kulungile ongenami uphambene nami ifunda ukugijima ba nongabuthi uyachitha umoya umubi ephume kumuntu lo moya umubi adabula izindawo uphuma kubi adabula afunde ukuphumula uphuma bani uphuma kumuntu awuphume otshanini nasetsheni nakubo ngokubuyela endlini yami uthi ngobuyela endlini yami emuva back to kuba sefikile uyayifumana ishaneli wawusekuclean ihlotshisiwe khona uyathabatha abanye umoya ufunani ufuna imanpower ababi kunayo kahle khona kuphela kwalowo muntu kubi kunokuqala unako kunaseqaleni ayiningi babi osibusisa baba uNkulunkulu wakithi hayi sekuphele kona sekufike emaphethelweni inkosi yobusisa nikuzwini lithi-ke izwi lasezulwini inkonzo yokuvala ngoba isihlabelelo sokuvala ngoba isihlabelelo sika-15 leso sihlabelelo sizohlatshelelwa umshumayeli wala ekhaya amen inkosi ubusise uguqa umshumayeli inkosi wala ekhaya inkosi ubusise uguqa Usiyetwa simarati
imoto lapho ivale emasangweni lalezisiza uyabongoza njengamanje kuyenamabudlelwane ongabezekela abazosekela emakhosini emkhandleni kwamakhulu zathi mazweni phezulu zabalemuza bungazela kuyabamangala amadoda amangala emakhomlelo omlungusetsheni wahlobo ofuna ibhayibheli avuma ofuna itestamente lavuma unokandelazi ngokakhulu okulethile madinana zonke izizwe zithi phethe usi dwamu dokomanankomuza bakhukukolo kwezakithibesikanatikazi umnamamuzemaleyekezakuyala ikuziukolo luninabesine amatobeni ukamubana phakathi kwalasemzuba lethesine kwabakume phezu kwakumisisi odelosezonatobelosebelasesanibesezindaba kumisephambeni uNkulunkulu wasemfeni othe badida bomhlaba bezulu babebevumile langaphuma sibathi nabalothana bangumuzana sinamsebenzisikelela ingumumahlobekokhukubanitatasobda besingadalakana italongezezulu kwena engidingidane engidise kade kwasabengidise uphudla phansi ophudla emzini amakhosi ekuphakameni awuphalala abasinda basengozini umandasikhebeno njengenhlonyama umbhekwa kafika ngakwelasetransvala bedokoni nabansundu nabamhlophe mahle bafunga ngenyama esezulwini umthonto obazemazulwini obasemanhliziyweni osokhamzela abasebethukusa bethukisela udwana makaledama abanasenza ngakhona utekula abafosi namadoda abeteletekulela ndebhomba abethima kwamusa nyanga sezulwini bafulathela bafuna izazi ezazi ukuthi kwelasenyakatho ukuthi ingawusebenzanga lutho enduka amadide bemfike emzini amakhosi engazivele ungelwesibelingananga nezamaphekula ezakhesha ukhunto omhlaba ezamaphekula ezamaphekula ngayibovu inkosi abayibize kwendongayibovu ePietermaritzburg oyihlulela ngecala ingenacala ayingafakazela ulemushanga kwelaseBulishuku athena singasengaphumeleli kwengasithatha ngcoleni incwadi yasezulwini abathe bayixegise ekuphakameni utsinganda kaxegi kade kwasabemxegisa wafakazela umuzi wakaphindulemu uthi nangabe lisekudumuzeleni abafarisi bengamatshe